Ha, hayi wayichonza ngempela wayishona umfazi womuntu indoda ikhona endlini. Kanti ayikhona phakathi endlini. Wedelela phela ubungani. Abantu bazondi vele bayeyisa. Wedelela phela ubungani. Kwakukweyisa kwakhona lokhu ukuthi ungashela umfazi womuntu kangakanani kuze uzomshelela endlini. Noma ngabe phela yena wayazi ukuthi akekho usemsebenzini ngoba kwakuphakathi neviki kodwa babezothi nomakhelwana ababebuka lesi sithombe. Yangizwa uthi ngithini? Yabo sima. Ma yonke indoda yonke lenkulumo ekhulunywa ngaphandle uyayizwa. Phela yena ngesikhathi mayefika waba nenhlanhla ukuthi angaze angene endlini ngoba bathi mayezongena la esangweni kanti uzophuma noMandlovu bahlangana la eminyango uMandlovu wayephethe amanzi bekade eqeda ukugeza ethi uyochitha amanzi mabezohlangana la awabingelele lo avume lo wesimama athi hayi mntana umuntu sesiside isikhathi namhlanje ngithe angidele kuwena ngifuna wazi ukuthi ngiyakuthanda wathi impela ngiyazi ukuthi umfazi womuntu uyongixolela kulokho kodwa inhliziyo yayiphakeme mntana womuntu wathi cha uPhungulu uyongixolela abakithi wathi kusina kudedelwana nesizulu siyasho wathi ayiphuze iphume wathi ngisho nakhulumeni umuntu mayeUmongameli uyayabusa liphela ihlandla lakhe kungena omunye umongameli wathi sesifikile ke isikhathi sikabungani naye usasaphungula sokuthi yehle naye esikhundleni wathi kanti ngabe ubukhosi noma uthando lolu wathi inkosi kuphele ngehliswe esikhundleni wathi hayi ayiphuze iphume ngaleso sikhathi uyilalela yonke lenkulumo uPhungula waqhubeka ubungani wathi hayi uma kuukuthi kufanele ngife futhi noma ngibulale egameni lothando ngiyimisela ukwenza lokho wake wathuka mezwa lelo uMandlovu wathi uzama ukukhuluma izwi lalo ukuphuma wabantu esikhwehlela wathi methi uyakhuluma izwi lalo ukuphuma waye wathula indishi le wayidedela yawa amanzi amthela ngisola ukuthi unephenti wengaligqokile ngoba wathi amanzi mayemthela kwasho ukuthi ugqoka ingubo elula yabuya ingubo yathi nekuyena nenkomo le yayisikalekile bheka Indoda isekhona njalo ngaphakathi endlini ayiveli. Uthule nje wathi meliphinda leli lokuthi okungcono kufanele kufoyedwa phakathi kwakhe noPhungula lamthusa lelo Phungula akabange saphuma ngomnyango waphuma ngelingemuva Manje uPhungula womfowethu uze kuyeni lolu ngaphandle noma cha wayesephuthuma phezulu ehostela ngubane eyofuna isibhamu uyofuna ibackup manje. Ungubane lapha ehostela besihlala sibathatha endlini bekuyimi kube ungubane bese kunenye insizwe yangala ngase-Eastern Cape okwakuthiwa ubani kwakuthiwa ubani kwenze le ndoda kwakuthiwa uCiha usekhona lo Ciha lo yena hayi uyaphila uCiha hayi ungathi akekho uCiha ngathi akasekho usaba senkosini uCiha wanga umphefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo awu mayefika-ke lapha kuthina uPhungula wake wangena endlini wagcwala indlu yonke wathwala izandla ekhanda wangazi ukuthi yenze njani kwaze kwasho ungubane wathi khuluma kwenze njani wathi hayi wemchunu ngoba sasikade siqedela ugoloko wangayizolo wawusungakanyana wathi wemchunu umthelela lapha eStifa ehlisa umoya ngamthelela engilazini ngaminikeza wawuyeka lo sengilazini waye wathatha ibhodlela waye waphuza ngalo wathi bum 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 ngebhodlela ngathi ngibona ugoloko womxhela waye wabuya ngamakhala Angizwa uthi ngithini? Ewayidinwe ngempela. Samlinda futhi lapho wathi ukubani cha simlinde. Wathi khipha ithawula wazisula wahlala phansi. Wathi hayi angazi ukuthi lo madoda le ndaba ngizoyiqala. Wathi ungubani cha kulula iqala khona. Walanda kudaba ukusuka nokuhlala waze kwafika la esethi khona njengoba elana kokumletha la ukuthi ucela ungubani amboleke isibhamu ngoba uyasola ukuthi ubungani udeliliswa isibhamu. Wathi ungubani cha uyayizwa impela lento ayisho kodwa isibhamu ngeke akwazi ukuminikeza sona. Wathi lo muntu akasadinga isibhamu usedinga ukuthi umbulale kabuhlungu umzwise ubuhlungu. Wathi uyabona nje mina ukuba imbazo benginayo bengizokuboleka imbazo ngoba ngifuna ufike nje umklabhe ikhanda lihlukane phakathi. Waphendukela kumina wathi angazi wemchunu noma ungamboleka yini imbazo yakho. Usho ngaleso sikhathi angithi mina bengithengisa ngenhloko lapha ehostela ngangihlahlela ngaye inhloko. Angibange ngisaphendula nami ngasukuma ngabuya nayo imbazo ngamnika wake wayithatha wayivivinya kuloko kwesithathu wayivivinya theme eqeda ukuyivivinya waseyiphimisela ngamathe akabange esavaliswa waphuma lapha engabhalisanga yathi inhliziyo mangimlandele ngabuka ibandla lavuma ngamehlo ngangiphuma ngamlandela sibheke manje emzini wakhe ngoba wena ethemba lokuthi usekhona ubungani
Ngaleso sikhathi imbazo wayeyifakela ebhandeni ngemuva, ilenga la ivele mayihamba yayivela la ngemuva phakathi kwemlenze. Uyangizwa ukuthi ngithini? Qhubeka qhubeka ngifuna ukuzwa kahle mina ngifuna ukuzwa kahle lenkulumo. Wathi mengena la esangweni kanti usiyaphuma nobungani banqomana ngasesangweni. Wayibona imbazo le ubungani ngesikhathi eyidonsa wathi wangabe samnika ke ithuba lokuthi amsondele ngoba naye wayekhipha isibhamu. Inhlamvu wayifakala zabambili la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Manje mayimishaka lezi nhlamvu embili iyashona le ndoda. Cha, ngenhlanhla yangena la ngezansana nje kwehlombe. Wawa kodwa kwasho ukuthi isibhamu esinamandla wawa. Sinamandla sinepower. Kwakuyi-45. Okay. Ngoba wathi mayemsondela esithi uyamqedela kwamemeza mina ngathi hayi webongani ungayenzi le nto leyo. Wathuka ubongani waqalaza ngoba eyithetha akekho umuntu ombonayo wathuka kwamiyeka. Ngasondela wangihlonipha futhi ngafike ngoba ngamphuca isibhamu ngathi hayi ungayenzi le nto leyo mfowethu. Uzobuyela ejele. Indaba izokonakala nini? Izokonakala ngesikhathi ngoba imbazo yayisilapha ebuqamamana njengephepha leli. Wathi mayifika kuyona imbazo le ubongani wathi mayithi wayibuka kwasho ukuthi imbazo yami ngangiyiqophile la emphinini la kuyiplangwe khona. Okay. Ngangiyiqophile yayibhaliwe ukuthi Maqingwane. Uyasuka lapho ke isidume embazweni ke leso. Yaqala inkinga mawuqala embazini uthumela umuntu azombulala. Wathi wawukhona washo njalo. Wathi kusho ukuthi uwe mnikeze lembazo ubufuna ibulale bani. Sabanga ke isibhamu sakhe lesi. Sekuwe ke manje. Sabanga ke isibhamu leso ufuna isibhamu sakhe leso. Washo ukuthi ubongani kwakuyinhlobo wake wajima ngoba wenamandla ejele wejima. Ngathi kodwa nami angivumi ke nalesi sibhamu leso. Saye sasha isibhamu inhlamvu yangena la esiswini. Yaphuma la esiphangeni. Wathi wena manje. Shayeka mina wathuka kodwa naye ngoba wengazi noma sidla mina noma sidla yena. Ngoba wathi methuka kwasidedela sathi masuwela phansi ngasikhahlela saye sababuqamamana njengana lapha sabambana wathi methu ucosha imbazo ngayinyathela imbazo. Senibanga isikhali manje. Sibanga lesi isikhali ke manje. Kwase ukuthi ngesikhathi sibambile uyeza ukuthi ngibambe ngiqinisile kodwa futhi waqaphela ukuthi indlela ebengibambe ngayo ngasekuqaleni iya ngokuyathamba manje. Weza ukuthi hayi amandla ayaphela ngoba ngiyopha. Waye wadlubulundela lapho wathi mayidlubulendela uphuthuma lesasibhamu ngacosha imbazo mina le phansi ngaye ngamjikijela ngaye yafika mnqamula la ithambo lomhlathi yayiyashushuluza imbazo yafika mnqamula indlebe. Wake indlebe wayifuna wangayithola wabuya negazi wayifuna indlebe wangayithola wabuya negazi wayithi mayibona indlebe yakhe yayiwa lapha phansi ayinyakaza phansi. Waphuthuma isibhamu kwamcasule kwaphuthuma isibhamu wathi mayethu uyasicosha isibhamu angazange ukuthi ongubani bafika nini ngoba ngabona ungubani ekhipha isibhamu engiphosela sona wathi mshaya mfana. Sesingakuwe manje. Asibanga ningi isibhamu sangubani lesi ngisiphethe. Sesinike wena mangubani uthi nayi shaya umuntu manje. Mshaya mfana ngesikhathi ethi mshaya wathi mayecosha lesakhe lesi inhlamvu yokuqala ngayishala phakathi kwamehlo yaphuma la ukhakhanile yaphuma nogebhezi. Ngesikhathi ephakame yowa uyisifuba wasivula sonke ngathi sami ngayifaka la uvalweni yaphuma la emgogodleni wakhala mi udokotela wahlola isidumo wakhala mi inyembezi. Wathi azabula umuntu kanje. Cha akashongo kwelokho wakhala mi inyembezi udokotela. Ukuphi njalo ngaleso sikhathi ekhala udokotela? Cha phela ingalesikhathi sengiboshiwe angithi ngiboshiwe ke emveni kwalokho wayesebizwe ke phela enkantolo webizwe umshushisi njenganesifakazi uphumile vele wabuyisela ngaphakathi. Angihlalanga futhi nakhona esibhedlela ngoba ngangilimele nje inhlamvu yangena la ngithi mesibamba inhlamvu isibhamu sangena le nhlamvu yaphuma la kwathiwa ayewenzanga umonakalo omkhulu. Sengiboshiwe ke mina sekubizwe ke lo udokotela wahlola isidumbu ubizwa ubani umshushisi. Okay. Mayebizwa umshushisi ke kwathiwa akachaze ke njengano dokotela phela wahlola isidumbu. Ukuthi ubone kunjani? Yebo wathi hayi into angayisho nje inkosi yenkantolo ukuthi inkosi yenkantolo lo muntu kuphakathi ukuthi isibhamu siqeqeshelwe noma wake waba yisosha. Okay. Wathi ngilokho ngikusho ngoba ngibuka inhlamvu ezisetshenziswa zibanganingi zibe imbili futhi mangibuka indlela eyishaye khona. Wathi inkosi yenkantolo inhlamvu yokuqala engingakusho nje yangena la yaphuma la ukhakhayeni. Iyona eyathatha umphefumulo kamufi. Wathi yesibili yimbi nayo ngoba bheka ngoba yashaya la uphakathi kovalo yaphuma la yalinqamula kathatha ithambo lomgogodla. Wathi kumbe ukube kwakusetshenziswe mhlambe leyo nakhona ngenkosi mhlambe wayengaphila yize wayeseyoba inkubela impilo yakhe yonke. Angasakwazi ukuhamba ke manje mhlawumbe. Uyangizwa ukuthi ngithini?
wakhala me uneyinsizwa laphana kwakuKenneth usaba ubrigadier ulapha eVagesi ePitoli lapha kuPretorius. Okay, ngiyayibona leyo ndawo leso strato ngiyasazi. Wathi hayi wemchunu wathi leli cala lakho libi wathi ubuye kuya ngami ngabe leli cala leli uyalivuma ukwenzela ukuthi inkantolo ikushaye ngoswazi oluncane. Wathi ngoba mangibhekile nje akuyibona inkantolo ingakushaya into engaphansi ka life sentence. Wathi kumbe mawungalivuma inkantolo iyokushaya ngoswazi oluncane ethi awichithelanga isikhathi. Ngathi mina wathi yena ngatshela umfowethu wathi umfowethu nasikamadala ejudeni wathi icala likaze lavunywa. Wathi kulungile ngizoke kodwa ke ngikhulumisane nobani noNtsibande sithole umbono kaNtsibande. uNtsibande ubani yena uyini lokhunjana ummeli wakho noma? uNtsibande phela inyanga. Oh okay. Kunenyanga nomfowethu Esithi so wena. Cha yesi kwakuyinyanga kamfowethu. Okay. Athi yena uzokakhulume noNtsibande kuNtsibande wehlala ngala endaweni lela ngakukahle home. Okay. Wathi uzokakhulume noNtsibande. Wathi uNtsibande cha naye uselicheckile emathambeni leli cala libi futhi lizongweba. Wathi iyodwa indlela yokuphuma leli cala ongcono ukuthi angifake izizwe. Vele nje phambano leyikhanda ngempela. Ngoba kuthe masizobuya icala ihlandla lesibili. Okuningi nami ngase ngixoxelwa abantu kuthiwa ngalathi bawungena icala kuthiwa ngavele ngagibela phezu kwamatafula ngadabula amaphepha ijaji ngafike ngahlala kulona ngobhongwane ngasuswa amaphoyisa ejajini. Baba uthi uhlanya lo. Kwakhala inkosi yenkantolo yathi hayi isilwane lesathi akusiyena umuntu lo. Yathi ucela ukuthi ngithathwe ngithunyelwe iphi manje ngiyathathwa manje ngithunyelwa phi ngithunyelwa eVascopis. La ngafike ngahlolwa khona ke ingqondo ngisola ukuthi usho ukuthi nodokotela bagculiseka ukuthi hayi lo muntu ikhanda lakhe alisebenzi ngoba icala lagcina lihoxa ke ngokuthiwa kwathiwa lo muntu akekho mental fit ukuthi engaqhubeka aqhulele icala.